Sengiqalile. Yebo. Ya sure bafethu. Ngibophele ngoTabongza la esayidini. Ya umfana wale wase Uruguay, umfana wase Zambia, eTabongza la. Ngiphethe ivenda la ngapha esayidini. Mfana wale evenda nomkhulu wakho uRamaphosa badla imali. Ya Leyano. Kuzoba inzule yokuqina la phakathi. Idlamazeli kaMamdunge. Bafethu mina something engifuna ukuyibuza nje basiphelele kanje uyabona. Kuwe mfana. Awubuzi. Wake wambona uTabonze engalifakile ikepisi. Azange ngimbone. Ehambele ikepisi engalifakile. Hayi usho azange ngimbone. Noma liweldela ikepisi lisuke ekhanda. Azange ngimbone. Ikhale likhona ekepini. Noma elala mhlawumbe ulala nalo Tabonza mfethu. Ayi angazi lapho. Anginabo ubufakazi alento. Ikepisi Tabonza. Hayi makepisi liyasuka la ekhanda angilali nekepisi. Liyasuka mfethu. No mfethu ibheke mfethu ivithi ungayisabi ibheke mfethu ivithi ungayisabi. Alisuse sibone. Awulisuse mfethu sibone ikhanda. No. Lalela bafo. Yabo, yabona Sifuna ukubona nje ikhanda mfethu. Yabona shi. Akunankinga. Ubona nje ikhanda mfethu alinangozi. Nazo. Nazo ayi-one loyo. Angisabisi ikhanda lami, ikhanda lami khululeka nkabi. Eh uyalibona kade ligqimzeka leli. Hayi uyalibona ukuthi lo liqinile awuphekise phansi. Eh uyalibona ukuthi lo liqinile leli. Sincimizwa yini? Eh uyalibona ukuthi hey leli kade libona leli. Awubheka ngapha futhi esayidini sibona apha esayidini. Yabona linendlela emnambitho yabona. Mfowethu. Cha no, Emnambitho. iyangijabulisa ukuthi yonke into engishoyo. Ushuni wonke, ushuni wonke bazolandela lona. Mfowethu. Bazolandela Eh. yabona. Usho ngesibona nathi Nazo-ke. nathi sithola amakepisi kanje sisibonela kuwe Yeah. phela. Sibonela kimi vele ushuni wami wonke lo. Mfowethu. Mhm. Yeah. Ngiyakuvuma mfowami. Nova ake ngibuye ngize la. Bafo ngicela ukukhuluma Awuzendabeni. iqiniso mfowami, ngicela ukukhuluma iqiniso. Hlala Njalo ndabeni. futhi siphila sobathathu. Yeah. Nazo ke. Mva ukhuluma iqiniso mfethu. Anoma kanjani. Uyakhumbula silapha ethunga. Ngiyakhumbula. Uhleli udla. Na ehe. Okay. Umlungu ehamba nenja Ehe. encane. Ehe. Futhi uyaphika namanje ukuthi wayiphakela inja. Ayi. Wayiphi nje ukudla kwakhe. Seyinto endala manje sesiyabuyela nje emuva mfethu yabo Ayi ukuthi kube noma umlando. kanjani. Iye. Sure, usakuphika mfethu nama lokhu uthi wakwenza. Waphosela inja ukudla laphana. Hayi. Waqeda lo mama ubaba or wani kom uhamba nenja. Sekukudala but noma ungasabe just ukuvuma nje ukuthi nawe ube nepeace ngaphakathi kuwe. Ayi. Nami ngibe neclosure bethe right. Eh. Sure. Bathi iqiniso liyakhulula. Mfowethu Amanga ayabulala. nje Athi ngisho enkulu iqiniso mali njalo. Sure, mfowethu. Azange azange ngiyiphakele inja. Ngeke ngithathe kuza kwami nginikeze inja. Ngiyabonga. Ayi, ayi, ayi. Azange ngiyeze mina lento. Iyo angisazi. iqiniso mina. ngiyeza ngiyikhuluma. Yambona lo lo wasephakathi wendawo. Sure, yeah. Amanga wodwa. Ukhuluma amanga lensizwa. Ha. Ikhona umuntu anganikeza inja inyama. Hayi. Angathi wayihleplela. Angafuyi nokuyifuya nokuyifuya athi ayiphakele. Ayiphakele. Angithi bathi wayihlepha, angithi manje wayedla yabo. Yo. Manje nje mina lami ngiyakesisa umsila. Yini bantu. Uyadla uyayiphosela lokhu uyayiphosela kanje. Eh. Hayi bafethu Hayi, kahle hayi, bathi hayi. ungazodlala ngathi. Azange ngiyenze lento. Kodwa nami angikholwa lento leyo. Angikholwa lento. Angeke ngithi nginganayinja ndoda ngibona inja engayazi Useyayinikeza inyama yakho. Oh, okay. Ngihlangene Oh. ngami ningakhela uzungu. Oh, Siwaletha uyayizwa kane lento. ududuze ngizomdwebela uzungu la. Yebo. Sibuya khona lapho. Okay, Vele all right. Vele hayi vele manje makuhlangana ivenda nomXhosa vele umXhosa ke lenkabi le ingakho nje inje ingaside nami isanda naleli ivenda la kubo. Mhm. Uyangimangaza futhi lento oyenzayo. Angazi ukuthi yini Ungazosayida lapha nevenda. ikhona imix. Kanjani manje? Usayida nevenda. Ivenda ulibona once. Mina ngihlezi bekushuka abafana la ubize mina manje uyangijela ngenxa yevenda. Bangishuka kuphi abafana? Cha ngiya hawu. Okukahle Hey, okukahle. njengoba ugwaje somfana omlungu nje Hawu. laphana. Ubatshele laba ukuthi hey. Eh, Kuphi bafo manje? ahluleke mfethu lapho. Uyabona uyabona uqala Bonke bayadina bayafona manje yini manje? Abafuni. Khuluma. Liyaphela liyaphela ibhetri lakho. Ya no bafethu kudala ngiphila nalezi insizwa lezi. Nje uyibona nje imisebenzi yami ngathi wazi singazwani singashayisani. Ufika kwami kodwa awukwahle. Ufika kwami ngafika ngayihlanganisa ngayikhombisa indlela lezinkabi lezi noba futhi indlela ehamba naye. Uyabona? Ngoba konke ke ngikwenzayo nengikushoyo. Esizoyibonela kimi sengafane no ngangibiza ngothisha wazo uyabona kanjalo. Sengifane nesibuko kahle kahle ngoba konke engikwenzayo ziyakwenza lesi insizwa uyabona. Njalo ngiphila ngazi ivende ngangazi umuntu ophile nevenda. Abantu bebonke uphile nje nevenda. Hayi wena kumele ubonge uphila nami noma. Yebo ngiyaqala ukubona ivenda enenhliziyo enhla nje ngibheda nje kodwa ya ngiyaqala ukubona ivenda enenhliziyo eright kanje. Yabona? Amavenda abheda. Amavenda ofisa amavenda amapedi. Ayi. Udoti amashangano wayo wabalo. Yeah. Wayo amashangano wabalo. Cha amashangano. Na nawe sibalo umZulu. Yabona amaZulu afetha nenhliziyo enhle. Yo enenhliziyo embi laba. Njalo le nkabi naqala yasiza umuntu ekhuluma ulimi ongalazi yasizwa yimi nakhona. Angazi nami le ndoda wangizwana nayo ngoba hayi angimthandi umZulu. Yabona le nkabi yasiza umlungu lapha umlungu wayabuza morning vuma Afrikaans John uhanded. Yabona umlungu uyaqhubeka nenkulumo yaphambili. Bese manje UmZulu. Yesenzo asazi uzothini. UmZulu. Ye baba. Wazi language yonke isiZulu kuphela. Okay. Bafethu ngizoniprovela manje. Awuprove. Ngizoniprovela manje ukuthi ngicela mhlawumbe kuma language mhlawumbe awu9 esinawo kwamanje abakho extend about 12. Asibekuphethe phethe ivenda izinto ziyashintsha. Ngizoniprovela futhi 1. isiZulu sasekhaya kithi lesengisikhulumayo. Qhamuka phansi le Mnambithi. Uyabona? Uzoshaya ingane la eGoli nje ubona nawe. 2 isiSuthu. Molweni. Molweni makhulu. Oh matter. 3 hey English. Good day everyone. Yabo? Kanjalo kanjalo kube Afrikaans. Afrikaans goeiemôre hoe gaan dit? You know, huiswerk, that means homework. You understand? And kube isiSuthu nimethi dumela dumelang bahaye sunikai our ho bese ba isipedi like tabonga ukai lephendula kabi UmZulu yo. Wathi hayi no ngikai awa Ndi muZulu yena khamba zwoṱhe zwino khou pfa hone a ri thetshelesa tshi sa phanḓa.